Ana kodwa khona phethe la msawangisa. Awuphakade. Asikwazi ukukhuluma ngoba Phakade elikhulu. Singakhulumi ngalo. Why? Ivusa ubani ekhaya? Lento yokuvusa ekhaya ukuthini ukumisa istena uvuse umuntu okanye ukudala abantwana. Hayi Yebo njengabakho ngithini uyasithuma ke manje uthi yola inkomo. Ayi ziyabuya ne. Ziyabuya inkomo emendweni. Noba senithola umntwana. Hayi ke. Inkomo phela ngithi kuthiwa inkomo ziyaphuka. Thetha yilento omkhulu bethu babehlala eGoli, omakhulu behlala emakhaya. Umakhulu uhleli pha ukhulisa abantwana, alomkhulu mayehlifika yenza umntana. Abusisi umakhulu. And then afika utankhulu eGoli. Kanti unenye ifamily ahleli nayo. Hey, yeba. Ewe Sesibabambi. Nangaba ndilele nawe semba singube wandike nzuku ndabanalwana ngidabusele kancane. Ngazo lezo nsuku. Awathi into wena utabanani? Awathi into wena mlungu. Utabanani? Sidla umuthi thina ngithi. Ngoba nami ngeke ngivume nje wami ukuthi umfazi ehambe othwala nelokhunjana namanzi emfuleni ngawu20 ngoneka u3 mayithola ibhayidi lokuphela Hayi bafana bakithi. Angayi Mama 2000. ngizomonga nje wami impela nginitshela Umohelani. hayibo ufuna ehambe yokhamanzi ekheleni ngigeze niwaxhaphaze iphinde Sithi ikoti awasekho manje. mayithola ukupheka ibhayidi lokupheka ukuthi clean nokuthi washinga ubuzami ngeqedile Faka itab. ngaphandle kokufaka itap Ahamba amanzi emakhaya. ebekade kuwa ubani abantu ngoba bengekho ukoti. Umalo mayesemdala angithi phela mina ngithatha unkosikazi ngoba umalo usemadolo anzima. Okay lento ibuyela kulento endlela ngisho ukuthi nina maniteka nitekela onyoko. Utekele endlini. Nitekela onyoko nitekela amakhaya wenu that's why niye eGoli nishiya abafati ekhaya ngoba uhle utekela unyoko. Bafana mina ngemlungu kuba nomfazi oyinamathela ozohlezela nami. Umfazi akahlala ekhaya ngihambe ngiyodwa. Utekela unyoko. Lutho. Utekela bayona. Yazi that's why nihlezi nixabana ngoba manje ihlezi yabo. Wahlala nomfazi isikhathi eside. Awutekela unyoko, utekela ekhaya. Uvusa umuzi. Hayi shut up. Hayibo. Kungcono ekhaya. Ngone ekhaya. Uleli ekhaya. Hayi. Hawu xamxamya kade lamfaka computer phansi exopha limathampo dabe khona flop uzaphuza umzimkhulu hlamfana ngene impotshulu. Uzulu kalmesha. Lilitela. Bantu butana kancane okuselata noto futhi kulonyoko madoda. Moto kama mntu ngaliphinda kabili moto. Awu sithi sanibona nje ekhaya. Uthi angigile. Computer. Wafaka computer. khona layishile bangivume bhayi bangivume bathi chase them bathi umfaka computer sho ukuthi ubaba wami ongizalayo igama lakhe laselemtsizweni ucomputer ya umuntu oqala ke esigodini sangakithi ke ukuba necomputer ukuba nemoto ya uzala yilunda. hayi ube nemoto Hayi yazwakala. ube nemoto kodwa ke I'm interested kulenzawo yakho othi wena wakho umfati yomshiya emsinga wena ukhamba uyohlala eSturha. Uyagula lo. Hayi kusho ngenganwe. Hayi ngoba mina angikwazi ukuba noJosaka. Ngiyahamba nakuJosaka. Why? Ivusa ubani ekhaya? Lento yokuvusa ekhaya ukuthini ukumisa istena uvuse umuntu okanye ukudala abantwana. hayi ukuthi uyayazi le ndaba ukuvusa umuzi phela manje uvusa ekhaya angisho istina Utsho abantwana ukuzisa umfazi
esibongweni And sakini then- Usikhaya lo. umuzi ngoba lo muntu angathi uzokuzalela ingane zalo muzi lo phela indoda akwazi Ngidadala kanjani ingane? Ngidamisa kanjani esituka njike msinga? Bafika abanye omama bazela ekhaya kuthiwa hayi useGoli. Uyokwenza ulandela ubaba wala ekhaya. izwa nje Yini mina ngingayikuyena. hawu Ngizokwehla. Nini? Ngiyasebenza eGoli la. Noma nini. Wenze ye. ngama weekend Noma kabili ngonyaka. Wehla na uyoshiya isisu ukhamba ubuyele eGolphinzi uyoshiya esinye isisu futhi abantwana bayakhula ubabona abakhula kanjani. That's why nina abantwana abangathi nama-hug wenu yiyo le mkhuba leyo ukuthi ushiya umfati ihakuyani manje nawe That's why nina abantwana benu benganiqhelanga bengathi nama-hug wenu nama-kiss wenu because wena uyehla na uyoshiya Mina ngikhulile nje ngaka. Angiyazi baba kodwa You are not present Mkhaya there. namhlanje ngiphethe uzamani laphana madoda Zamano nenkani. ugudla ipenti Kudluza ipeni. gudlisa ipenti amadoda insizwa ziphelele lapha Inkabi zami laphana zingbiza ngokudluza. Ah. Ma usufuna ukwazi ngiyokutshela kodwa siya ngale usho ukuthi cha wangidluza nelampela. Mphethe intombi yasemampondweni lapha empondomise ebuya le kwaqumbu Hayi. kwaXolo Yamfanisa sana. Ubhidanisa wawo. Kutsolo. angivele Utsolo. amapondo Kutsolo. Why uthi kutsolo. kutsolo Kutsolo. Oh sazobuza kodwa ukuthi yini umehluko. uyini umehluko ya Mhlawumbe isitori sangelinye ilanga. angiphethe uvinto yakwaSputz Monfreya. ha 5090. ha The real Mapatazi. Oh hayi okay. uza kahle mvi hayi uza kahle manje Siphethe nenkandla. real mabhakazi Ngokuyiholela. Enhle ngokuyiholela Siphethe inkandla. nenkandla. imaqala wayebethi enkandla amahlatha amnyama Awungasho nje. Wathini? Hayi mbona mina ngifuna ikambana ubuka actually niwabuki nina ama podcast. sewabuka Ambana wake ama wathi episode. Hoy silibele. mkhaya awubukeleke awubukele ezinye sazi ukuthi why bathe enkandla amahlatha amnyama Angithandi ukuyiphinda kakhulu ngoba mzukwane nosekuthiwa sengizele senginezingane. Eh. Ngisho kanye nje ukuthi hayi lokho angikufuni. Kube hayi. Makuphinda kwenzeka kusho sekumele kuthathele inyathelo phela ngoba futhi angizwakala. Wena wakho umfati ungamshiya pha emahlatha amnyama utela. Mina Eh. mayivuma. Hayi ndiyabuta wena ngokwalento okholelwa kuyo ungayenda lonto leyo wena. Oh nango wena ufuna ungibhede kakhulu. kodwa why wengayifundi lo ndaba le No, I'm asking ungakwenta la ngeke ukwente wena? Yebo. Ungakwenta? Yebo. Ukholelwa kulonto leyo wena. hey ungahlala emakhaya Never. No. Hayi mina yangidida lento iyangidida ngempela kanti ikhaya yini? Andiladi. hayi Ngoba Uthi ngikutshela. Oh okay. Qhubeka nkabe yami. Mina ngikutshela ukuthi lokho ngakwenza kanjani. Mangabe esebenza umuntu esebenza esemadrobheni ngeke mvibe ukuthi hayi woza sizohlala zonke. Kodwa mangabe naye engenzi lutho hayi hamba Kanti uganika. kutheni ungamfuna eca kwakho kansi? Kutheni ungamfuna eca kwakho? Icebo kwami uzowenzani? Uzohlala lo. Ahambe ekhaya nje. mina ngithanda Mina ngwasekhaya nje mina ngwasekhaya enkani. Angikhona Ahlale enteni pha? Ahlale Kahle wena enteni? Angikhona. Ahlele nawe. Anginami ngizoya ekhaya ngohlala naye. Hayi Hayi akufani. Akufani Ixesha kanjani? linza neusegoli mina ngihlele ekhaya. Ngizobuye ukanti Ngishadele kuwe, mina bangihlale nawe. awuchata mama. kakumi Ngishadele kuwe. inkinga ileyo Ehhe. inkinga lokuthi uchatele kumina hayi mangikuzisa ekhaya yebo ngiyakuthanda kodwa ngikuzisa la ukuthi uzoba umfazi walendlu le hayo wami phela Asoze ndivume. Uyazi ukuthi lezi zinto sizibona yazi lezi zinto sizibona sekwenzakalani sekwenzeka ama duties asekhaya okumele ngawe uyawenza umfazi avela umfazi asuka ayebhodweni afika aphakele isoka lakhe ahamba yonika yena hawu nathi so baba omncane silinde mhlawumbe makodwa uzophaka bese ethi mina ngagana usibanibani angizelanga nina like Hayi. ende banjalo ke abanamhlanje wena ngithi uphika ukuthi ke awuzile la ekhaya
wena uze ku someone awuzanga kusomeone Influencer social awuzanga media. kusomeone Hayi awuza le That's nkomo why lezo kumnandi. ingakho futhi ifana le nkomo inkomo maziphuma noba kuthiwa wena usebenze kangakanani uwe ubreadwinner kulendlu le makuphuma inkomo akuzona ezakho inkomo zalendlu yebo eziphuma ziya kulwamuntu lwazi yolobola so lo muntu lo mayizala akezi kuwe kahle kahle yebo kunjalo ingakho ke manje njengesho umacengwane ukuthi sekuphela kaloku abantu sebefuna ukuphakela abantu bebodwa labana baphakela labana benzwa wabona ukuthi hayi mina ngigane kuphi awugananga ugane esibongweni ngoba umntwana walapha ngithi bakubiza uyingane yalapho manje ngoba nje ngibone edrobheni itholana etown nalomuntu osuzomgana waphiwa abantu abadala lo msebenzi akawusebenzayo waphiwa idlo wena Macengwane senibonile ba nawu uteke udabutekela unyoko let's say ke let's say now ngoba vele thina siyochata inkedama elingenabazali sibafuna mamazala abanesicefe kakhulu nangichate ke ngokulona ke ngoku isicefe yini Kuthiwa indoda e-right ufuna ibe sifuna inkedama if you're an orphan enentshebe komyiso so now ufuna ukumxhaphaza bengakho abakudlala ufuna kanjalo okay so if ke ngoku ndichate ongena abazali ongena okwamuntu nje ndahlala ndinteni ngoba phela thina umfowethu uma ukuthi siyabona ukuthi ayisoshaya imoto sikhuphuke usibone sesinqola sithi makoti sesikhona oba sithi hayi umfowethu nangi uyakhala kwenzenjani makoti ufuna uchabaza uthi hayi baba omncane ukuthi ubaba kasibani kusho thina injalo Vela shana khona nabakhongi abafika kini belethe inkomo umkhongo uyazi ukuthi umkhongo azafi umuntu wafika kini ethunywa umfowethu ezolobola lo umuntu uinterfere njalo engixabanweni zenu noma entweni kuhleze khona uthi umkhongi yabo njalo yabona mina mawukuthi ngilobola uvi mina nginomkhongi sekuba ukuthi uvise nginenkinga naye ufuna ngibikele umkhongi mina ithe imkhongi wahamba waya Ngaze ngathi ngizoyithatha le podcast le ngoba manje uyangikhulumela uzaba zonke lezi zinto ezicabangayo mina uyaziqondisa une right wena ukuthi umfonele uvi umthethise ukuthi ke usibani mana akasa akekho happy so njengabakhongi thina uyasithuma ke manje ukuthi siyolanda inkomo ayi ziyabuya ne ziyabuya inkomo emendweni nobe senithola umntwana hayi inkomo phela ngithi kuthiwa inkomo ziyaphuka yabo hayi so ukuzalwa kwengane kusuke ukuphuka kwenkomo noma isiyodwa mina ngihlezi ngisho mina noma kuthiwa sekusele yodwa ngiyoyilanda ndithi mna ukwekheka lana ndenzela emntwini ohlala yedwa emagcekeni wakubo okanye la okwakuba akunamamazala akonix kutafike kube umnaye kanje kufanele ngandishiyeke pha yena akhamba tegoli ndishiyeke kula yadi mina uyabona ke ubandekela unyoko na uthi hayi uyabona ukuthi kufuneka othi ngibe kahle ukuthi mama ngabe uyaganwa ugana intombazane into yagana mama uyagana noba sihlala so 2 emjondolo kodwa wena uganile ngilethe inkomo vele awukanelanga lapha emjondolo nihlala naye inxese mfowethu nihlala naye nenzani abantwana nakhona ukuthi mhlombeke sesiyahlala so 2 lapha nihlala nenza ini senza abantwana iyo into ngibuza kodwa wena awuganele mina wena uyena owami wena wasekhaya wena wasekhaya wothi wena akube ireason yokuthi mhlawumbe uyatoga la eGoli angitoga ya njengomnqobi ku right ukuthi ke mhlawumbe okay uyasebenza okay asishare mhlawumbe ngabe leyo bachelor noma yini sihlale sonke okay umakoti kuyazi ukuthi umakoti walapha kaZwani uyasebenza usebenza eGoli into yakhe isebenza eGoli uyabuya ngaleso sikhathi hayi ukuthi uzohlala la eGoli yabo kungabe indaba ngokunamuntu ekhaya wena uhlela la eGoli why do you have a problem with me staying you as your wife why is it a problem Maqala vi akunqathi ukuthi uvaka wathi ngizizipho ukuthi zizipho wena uyithinde indaba uyafuna ukuthi uhlale la Ngifuna nendoda yami
Nca. Akwesikhulumeni reality. Mina ngifuna ukuhlala Wena nendoda into ibuka yami. ngakini lapha kutsolo. Lento iyenza into ishoyo. Yenzeka lento ukuthi sikhuluma reality ke manje. amadoda Umfazi wakhe. bahlala Ungake isifiso sakho sikhuluma ireality. Umshado wami akafani nomshado kaV. Ibo V ufuna uyohlala emakhaya Hayi. manje. Bathi mina ngifuna uyohlala nendoda yami. Ithini ngakini wena ireality. Ithini? Bayashiyeka shem. Oh yabo wena. Wena wathi cha. Impilwayo And wathi cha then wena. once wangena social media wasifica sikhuluma thina sikutshela ukuthi into ukuthi nokuthi iyabheda vele thinking yakho nokucabanga kwakho kuzoshintsha nawe ukuthi hayi man uinfluencer ukuthi hayi lento abayisho ukuthi right kodwa wena reality akuyona abayisho Kumele ubheke esigodini sangakini ukuthi benza kanjani. Uyazi ukuthi Nake ningalingeni into engenza eGodzi mina ukuthi bheke esigodini uyazi ukuthi sangakini. kunenkinga ekhona la esibhekana nayo. Esesiphila nami ngiyiphila. Umuntu wesifazana ngithi uyazi ukuthi kuneyinsuku zakho uneyinsuku nje umuntu wesifazana. Zani? Zenza uneyinsuku. Imudi yebo. Days. Yes. Yabo. So kwakwenzelwa izimo ezinjalo ekutheni umuntu wesifazane kwakwenzeka uthola ukuthi mhlawumbe omunye maye esensukwini zakhe. Obaba vele ukukhula kwabo kwawukuthi mhlawumbe ulala endlini kagogo. Ufika because ingane zazi ukuthi uma ulala yedwa ubaba ulala yedwa but ubaba uzolinda ngesukudla. Ahamba seyongena ekamereni lama noma endlini kama yabo because kusuke kwenzelwana ukuthi asikwazi ukumbatha ingubo eyodwa usensukwini zakho. Yeah. So sihlala nawe eGoli ungena ensuku seJapan nangu V uthini V Evi. Nangaba ndilele nawe sembathe ingubo ekwandike ensukwini utabanani wena ngidakuselela ngani? Ngazo lezo nsuku. yo Awathi into wena utabanani? Awathi into wena mlungu utabanani? sidla umuthi thina ngithi Oh, okay. And then cha ngitshela ngithi ngidla umuthi Okay. mangidla umuthi nginezathu zami zokudla umuthi mention 3. hayi ngeke ngizokumenishilela emva kwalokho Lo muntu wakho uthi ungabi nomuntu osensukwini. Umuntu oseyinsukwini uyafana nomuntu oyingane ungacisha umfanise kanjalo ingane clean yabo. So umuntu ngikwenzele example makuukuthi khona umuntu onokungcola noma onento enobuthakathi the time wena usensukwini ungena kuleyo nto leyo ay affect Kodwa nje bathi abantu abazisinto that's why uthola ukuthi abantu abathwalayo uyazi ukuthi bayakusebenzisa le yanto ephuma ngenkathi usensukwini bayisebenzisela umuthi imaqala kodwa nawe V ungabuza phela siyasonke. So the reason wena as umacingwane ungeke uhlale nomngakho wendela banayeke ensukwini ungalali naye ngoba wena udla imithi. Hayi akasho kanjalo. Kufana nokupheka ngisho ekhaya Bob ungesabi what are you saying? ngisho ekhaya yabo ekhaya ingane yakwini encane umama ebazi ukuthi okay usibani usethombile la ekhaya uyombona mayithi ethinta amabhodi umama ngithi useyazi uthinta amabhodi uyazi ukuthi ke there's a red dot esike yavela mayithi uyopheka athi kuleya mntana namhlanje ungapheki hlala lapha wena you would understand kanti umama uyazi ukuthi ke amadoda noma umfana wala ekhaya noma ubaba wala ekhaya akakwazi ukuphekela umuntu oseJapan. Umacingwane nje mbutile uba macingwane sithini okay azikubute kanje sithini isizathu sakho ubayeke omoto bayakulahlekisa bakufaka embhozini enhloko umama emoto wena ezumacingwane itithini etakho izathu kuba ungeke uhlale nomngakho full time eGoli tithini nje izathu sakho ungantsheni ngokuvusa umuzi mafletha kwina Cha manje wena kushuthi ungiphikisa noma ungivimba ekutheni akwe ngiqale ngithi isizathu sokugana kahle hayi macingwane siyidosa no phela kahle Ufaza ayohlala ekhaya. uyidosa udate noma ukuba ku relationship ngaba ku relationship nomuntu wesifazane mhlambe more than 20 years siku relationship but kune step engisithathayo ngithi mina ngifuna ukwenza iwife ngithathi isizathu sokuthi manje ngifuna ubunkosikazi
unkosikazi yini umuntu engifisa ukuthi mangifika ngabe shelithale kube warm ukuthi kusekhaya. So uthi uV isiphi isizathu esikwenza ukuthi wena ngeke uzohlala nomuntu wakho eGoli. that's my question. Very simple. Answer me that question. Yazi ukuthi kahle Yingoba ukhuluma ukhulusikhaya le usekhaya le. ukuthi lento yabona nedithetha imawo yabona nedithetha yilento omkhulu bethu nomkhulu bethu babehlala eGoli omakhulu behlala emakhaya umakhulu uhleli pha ukhulisa abantwana anomkhulu mayehlile ufike enza umntana aphinde Ambusisa umakhulu and then afika utamkhulu eGoli kanti unenye ifamily ahleli nayo Hey, yeva ewe sesibabambile ufike uyafika eGoli uhleli nenye ifamily pha unomnye umfazi anisibambanga stand ogada wena eGoli. Yakwazi ufika la. Stand ogada wena eGoli. we understand unefamily eseGoli nefamily esekhaya yilento ufuna uyenza so wena ufuna ukuthi angabi nefamily besides that's why mana ngubuzeke into elithi lento ibangwa yilento banishiya abafazi ekhaya uthi utoniso end up sense mangihamba nawe ngingakushiya ekhaya uyaphi uzokwenzani uzophanda uyakhumbula kanti angithembi mina njengendoda ukuthi ngizaphanda wezwani kune story esike satrenda la ensukwini sikabayede uMisuzulu kaZolithini dlula mithi yamakhosi siyakhuleka endlunkulu Wena elephant. wena wendlovu Ngesi. wayithi uthini kombe uJekse uthi kusedladleni uthini wakhani wena uyakha wena yini yakhayo wena lalela shuthi lento kabayede ulwazi uyahleka ulwazi ubuyile manje ulwazi ubuyile Khambule lomate yo bathu yathakatha yo bathu yathakatha ulwazi ubuyile madoda ngoba iyaqala emtheni iqala next week. Why are you not wearing your thing here? You're gonna wear that's next week. Ulwazi lento iyahlangana kodwa khona engiphethe la ngicabanga ukuthi awuphakade Demonstration. asikwazi masikhuluma ngoba phakade elikhulu singakhulumi ngalo awucingwane bathi mawusufuna ngeke ngithi umfazi ngoba ngikaganwa ungasho wena mawusugani usulobolile uthi umfazi so umuntu wesifazane mawusufuna ukumdiscipline ngathi ungaba nalo ukumbuza ukuthi wakhona amaqiniso uthi kuphi la kusedladleni kusedladleni so lento asiphuzi kanti bayade ayizosikhulumisa indaba asikhulumele so lento esiyikhulumayo lana ibeke lana ke vele savele simadvertise labo stela labo leyo kuhlala nomuntu nokulandela umuntu uke wayikhuluma Bayede kune video ke ya trenda la uBayede khona ayikhuluma noMdolomba yabona ngathini uNdlunkulu kodwa uNdlunkulu oqala uMdolomba uNdlunkulu oqala uNdlunkulu kanti lo oshade naye bathi ushade nge-civil marriage yena kanti yena oqala lo ngathi nomzimba lo ukaMayisela okaMayisela kuyena oqala kanti lo hayi uMdolomba oqala serious bengithi mina ulolo wabashade ngecertificate cause yazi ukuthi lento yobukhosi iconfuse aphi uyamkhumbula lolo currently ebe yomlobola ngenkomo ezu8 ezu8 uma wawo uyazi ukuthi uyena othathe ithrone yokuba uNdlunkulu okuyena ozozala isilo esilandelayo usithatha kanjani manje kodwa uyabona ukuthi unkosikazi wesingaka I think unkosikazi wesi5 if I'm not mistaken iyenzeka lonto vele ukuthi yazi why inkomo lezi ephume lapha yana zahamba zoyolobola inkomo zesizwe
nami inkomo yami yayikhona lapho kuthathwa imali yakwaZulu yahamba yayolobola umakoti wesizwe kahle kahle kusho ukuthi lo makoti umakoti wesizwe nawu umakoti wakho ngoba nawe inkomo yakho ikhona uNdlunkulu avele umakoti wesizwe nguye onikezana ngenkosana kodwa ngithi mina kanti kwaZulu iyakwazi wenzeka lonto ukuthi ngoba phela usenamanye amakhosikazi alandela aze eqala kumawawa unaso isizathu sokuthi amenze ukuthi kube huyo uzozala inkosana yebo unegazi lobukhosi umawawa labo uzala ebukhosini nalo oqala uzala ebukhosini hayi ubani oqala lo hayi uyaqa kahle ifana nokuthi angithi mawuyinkosi awukwazi phela ukuthi can just thiwa suthwele throne thiwa yini ungaganiwe so ungaganwa kodwa owesizwe engakabukhona ube nomakoti yabo and then isizwe lesobe sesiyokulo that's why kwaba ne confusion kuthiwa uMisuzulu kaZolithini indaba abe ne right ukuthi abe uyena ozolandela umdlokombani so umuntu obekhona ngaleso sikhathi obesazi umlando inkosi uButhelezi yabona yeah wayichaza kahle washo ukuthi lo thina siyolobola sahamba saye eSwazini kwakhishwa inkomo zesizwe sayolobola umaka Misuzulu ngiyakhumbula laba abanye abafuna ubukhosi ukuthi badala kunaye amacingwane but lana bathi uQueen Ntokozo kaMayisela is the first wife of King Misuzulu kaZolithini. In Zulu royal tradition, the wife who will bore the next king is the great wife, inkosikazi enkulu. Okubani whose bride price ilobola must be funded by the Zulu nation. Kodwa bathi kanti sazi kanjani ukuthi inkosikazi kaMayisela uQueen kaMayisela nazange bamlobola ulobole kanjani nazange lobole ngenkomo zesizwe inkomo zesizwe ziba 8 yize ikhethe inkosi 880 usokwenze njani ke manje masezingane ulobola ingane yenkosi queen ulobola uqueen manje uthi ingobani ke wayitshela umdolombo kahle uyabona isingena kule topic yokuthi abantu besifazane bathi bafuna ukuzohlala nabayeni babo la bahlala khona so ingxoxo noma ngathi umhlangano wawukhona phakathi kwesilo nomdolomba nomama lo wayekhona ngicabanga wayekhuluma iSiswati waseSwazini which is ngenzeka mhlawumbe umamncane bakho noma umamkhulu bakhe baseSwazini esayidini lamawa inkosi ifungethwe abantu baseSwazini yebo angithi uzala ebukhosini vele ya wena vele so wayekhuluma lento le yokuthi kunaleli teme likhona ukuthi wena angithi awufuneki la hamba emachobeni kuphi emachobeni ngathini it's a royal house umuzi kaMdolomba la kambeka khona uchief wathi wena nawo umuzi wakho but yena njengasemashobeni umawawo yeah yena uyamlandela yes uyamlandela uza la yes kubo njobe esethi kusedladleni la into engibuzayo ngithi uyapi umlandela uyazani uyasho silo sithi ngakwakhela umuzi wakho ngakubeka emachobeni but uyamlandela uzofuna because la usedladleni yayibona lo yadubula esithi nezakho sizalo sekuba ushiya uFaith enkandla cha uFaith iphela awumntana umuntu awungane umuntu qondene nami dala ngikubuka uzwe dala okay wena eze uzwane wapha lawo wakho imbabani ngishidela sithi nezakho sizathu esingekho ukushiya umngakho ngoba ndiyathi ukuthi uFaith ngeke umchole emakhaya why bese uthi ngimshiyi ahlale emakhaya full time isisho nje isuka mina ukuthi mangabe ungasebenzi mntana umuntu
ayike into engakusiza asambe uyogana ekhaya kodwa uma ngabe nawe ubusy usebenza ngeke ngivimbe ngomsebenzi wakho ahlala enteni phakuni ahlala enteni ekotiza ukugodiza ukuthini ehlala egoleni phela uyalungisa ehlala egoleni nzeni khala nale uzokusenza indlu yakho uthe unendlu yakho yabona ngoba kufuneka uchate la khona amantombazana emakhaya akhuliswe vele ngoba uzokhula ube nomsi like for me mina wami umama wangixelela bamntana mfundi incwadi zakho ube namaqhoshe ebhatye zakho ungacimba uzoxhomekeke endodeni wena ufanele la amantombazana aqinisile emakho yazithini yazoyiqinisile emakho uthi funda usebenze uze egoli uzosebenza uma ungasebenzi ungagijimela ulandelana namadoda indoda la ikhona wena asize ukuthi uthini I'm trying to say ndithi kuwe uyandivana ndithi ndikhule like ingqondo yami isithini ya understand so abanye abantwana bona bakhuliswe ngendlela ukuba uzawukhula uyemzi like abanye abantu abanana lantu ba ufunda uyintombazana ufundelana uyintombazana because uzowuthada indoda yakho izokunakekela abanye abantu banalo mentality uyabona njengoba sibhobha nje akhona amantombazana athi asinayibukelele le episode athatha ama side wenu ukuthi vele because niteke bona ke niba yebo nawe bese awuthatha umzo wakho and so you wife material mina uyabona mina I am everything that you do not want ukufuna sikwa I am everything that you do not want in a woman. I'm not a wife material. Uyini wena material uyini if you not wife what you are something This good material. Rich auntie. Didn't that we on the last episode? Ndiyoqoma ndize ndife. Ngoba nandithola amadlozi awushaya yikho nemshado ingasabikho nje yazi unyaka kuphela ungazubona umshado ungazubona umshado uyafuna ukuthi unyaka impela endaweni kuthiwa rich aunt ulobo rich aunt you know ubona mina rich aunt bona labamba ingane o10 no yabona mina I'm gonna be rich yeah by next year next year no ngaphela don't dispute the richness ndikhona pho ndiyakhona ungaphela ndi-rich kakhulu amadoda anomona afila intimidated by umuntu owesifazane onemali so nditabe ndiyila type enemali eniyesabayo amanye amadoda anomsaba umuntu onemali yoshima yebo ngiyoshima mina ngimsaba umuntu onemali ngoba nawe unemali kodwa ungatamanya noba angaba nemali mangaba nemali edlule yami mina ngavele ngithi ihoza mina imali yakho mina leyo mali yakho angiyisebenzi impela hayi ngihamba nayo kanti ngisaba imali yakho ngoba manje ngimtshelile nje ngithi la ekhaya namhlanje kuzofika omalume so omalume kufuna baphekelwe la ekhaya bakufica ukhona manje sengitshela ukuthi kune board meeting ayakuyona ngiyamtshela ngithi izoma leyo meeting yakho hayibo ungama omalume bakho banatandla abanatandla omalume bakho uyayibona hayi ndiyakhamba show zana ekhaya ngicilo wangekhaya ndasheni ngaphula ngaphula uhlalela nendoda ungasebenzi hayi uhlalelana nayo ungasebenzi hayi ngathi indoda yakhe ayisebenzi yona sizipho lapho kanti nasesolo lenza kanje you know lapha ngeza vele amazulu aqina inhloko vele kwazi ubenza kanjani kamampondomise nani vele ukuthi umakoti uyakwazi ukuthi umakoti akhambe nayo ohlala eGola ohlala kuphi umakoti oJojas wawamolthi umakoti uyehla you know umakoti uyehla into endiyazi yabona emakhaya ne like kulanda ngihlala kuyo shem abayeni babo abanye basebenza eGoli but shem abahlali nabo like umakoti ukhona ekhaya uhleli nabantwana but ke mhlambi khona lo season umakoti aye eGoli ke phela ngazomvakashela obvious ngiyamkhumbula umuntu wami yathi ukuthi ndenqenani kule part yokuthi omnyahlale lento ayitho ukuthi bahleli bakhulisa emakhaya there are people many people who are single parents in their marriage vele uchatile kodwa uyi single parent kulo mthatha I do not want that I hate that I cannot be a single parent
ungangitsheli ngokuthi imali uyayiposa wena macingwane ngiyakwazi ukuthi imali uyayiposa ungangitsheli ngokuthi imali uyayiposa ukhulisa umntwana is more than that kunalento ekhulumile macingwane engiyangicabangisa ngaleso sikhathi vele besikhuluma offline ngayo le ndaba kaMisuzulu before uveze Stella la wathi mawubheka uMisuzulu the way enza izinto ngakhona nalamakhosi akudala angazi konje bombuze kanjani umhloko mbana ngithi uMisuzulu uMisuzulu kaZolithini so ungene esihlalweni esikayisi yebo so kunento ehlukayo njengamanje uMisuzulu uleader esikhathini samanje uyise ebelida kulesi sikhathi I think uTikTok bungakabikho apartheid late what at 1976 yeah thina sasingakazalwe apartheid times phela is apartheid king not yena ukuthi ne apartheid but that era waqala era ke kusabusa amabhuku kushuthi until late 2000 yes so kune confusion ebekhona kuke wakhalwa kunenkosi yase eMaxhoseni abathi uba uDalinjebo ngabona ku TikTok like amaXhosa sebesihleka bethi ke hayi 1-1 score yabo so uDalinjebo angithi uyahlupha vele angithi wabanja lensango hayi mazulu inkosi iyahlupha nayo uDalinjebo wabanja lensango wakabanja lensango wake waya so bathi manje nathi thuke eyayifihliwe untombela uMahlobo uyibuka kanjani indlela isilo uMisuzulu alida ngayo alida ngayo nje okwamanje angithi phela ukulida ngiyambona sizothi izinkulumo efika phambi kwethu as abantu ilezo othola ku social media so ithini into yakho ngendlela nje okumuzwe ekhuluma ngayo nangendlela mhlambe ahandlisha ngayo izinto umbuzo wakho I love your question actually can I answer uphendule now we cannot judge a person sesingasakhulumi ngayo ke inkosi manje umuntu nje from a 1 minute clip ngoba video nyana 1 minute and then we judge ukuthi unje but ikhona ke entamjaja ngayo indiyeke ngaleta ndiyibulo noyibulela la ntave nje kancane ndisendiva le sound trendayo there is a time I think wonke emhlangeni amachitshayile lapha yavele baya abantwana lapha bayomjabulela and then ndiyathi ke ukuthi abanye mhlawumbe baba nayo lento ukuthi mhlawumbe bangakhethwa he said nonke njengoba nila nibantwana bami akhona omnye endimbona njengentombi or endimbona njengenkosikazi akhona omnye endanikhetha nonke wonke lamachitshagcwela I take them as my children that's what I liked about leyankosi leya because the fact that he's a Zulu king which is into yokuthi khehla lichate nomntwana is very common kwaZulu but yena waqhamuka emdzala ebheka abantwana bathi hayi mina andiboni into lana I like that ngaye I wish like power washo ukuthi no he did not say he's wrong no he did not say he's wrong he was talking about so ibuya kule no I'm saying no can I finish thank you so ndithi yena anisibesiya ngendlela leader ngayo okanye the way yena he carried himself yes so mina I think that's what I loved that about him ngiyayithanda indlela yena adecide ukuthi atiphathe ngayo okay ngicela ukutshela ukuthi wayithini ngaloso sikhathi kodwa kube wakhetha emhlangeni basi bakhala nsizwa ke dathi what he was saying lento esho vele wayisho inkosi uMisuzulu kodwa kahle wayengathi othi kulungise kancane sizohlawula endlunkulu yamakhosi kahle akusiyinkosi Silo okay so nje Silo okay isilo okay he's above amakhosi kunina phela nsizwa
no akasinkosi uyisilo. Ukhumbule phela nami kwabhaca nathi sinesithi silo. Okay. Okay. It's but ngelinye ilanga le. Yeah, kodwa ke okay. For this conversation masithi silo. Yebo, masithi isilo ngalesasikhathi sikhuluma lonto. Vele ngiyasizwa ukuthi sasini ukuthi nina ngabantwana bami. Kodwa wayengasho ukuthi akumelanga ukuthi ke athathe kuphi emhlangano. Usangathatha mayithanda. Okay, I hear you. To answer your question, I'm going to ignore you. Sorry. So to answer your question njengoba ubuthi ukuthi wena ubona kanjani angithi ukuthi you lead by example. So mna if nyanyana umuntu leader by example, I wish amadoda amaningi not just Zulu men ke ngoku because nasibhobha ngokusingathi hayi amaZulu but yeke kanaphi. I so wish amadoda amaningi angafunza something from what he said. Yes. Hayi. Zwa pendula umbuzo. Ufuna sibakele le ndaba ukuthi uthi kwaZulu is common ukuthi amadoda ashada abantwana abancane. Yes, it is common. Maseke siyekene le ndaba le yabantwana abancane le ukuthi ngoba umntwana omncane kuya ngawe how many years? Zwan, can you please answer? But 18 years ngacha 50 something. Umntwana omncane. 18 akusena uya umntwana omncane. 18 akusena umntwana omncane ngoba officially use in the right age to get married. So that's an official age. So again umntwana omncane so kungaba umakoti lo muntu lo. But khona into engeka develop la. Eyiplay. Deliver na di fail. Nina uyazi ukuthi ke. Uyayizwa kodwa uyayizwa lento engisho. Uyazi bane inkinga yani. Every time bahlezi befune into ezovumelana nabo ba shift i-culture which is i-culture ihambi kufume uvi we are back of feminist bayibiza lento ma feminist angikhulumele lo gama feminism no feminist speaking about culture yes when I'm feminist you need to come here every day speaking about culture uthi wena thina siyayithanza into efavor thina ephikisana neculture sake sathi sincokola la neminye imibala engathi uyibita ngegama ndathi kule mibala engihlala nayo enhleni khamba nayo noba ke ukuyibona impofana nje isazobala ica kwami ndithi iculture okanye amasiko anako ukucinetela abantu ababhinqile ngathi system yamanje inakho ukucindezela abantu besilisa nangoke lo mpofu uvela benjena ke lo mpofu ke sathi abethi ke lo mpofu ke yabona so nawutsho kanjalo awuthindi ukubonisa ibacindezela kanjani you know let's say unabantwana ne nabantwana kuphi ayi ndikwehela umzekelo okay utheni ungawabhopha kanje ngabantwana ubafuna like ukuthi ke ngibazale okay let's say no emjolweni ke I love your question let's say unabantwana emjolweni ne nami ndinabantwana emjolweni ngaphandle let's say idraw wathi ujikijiki kumele be idraw yabo 2 sharp we decide to get married unaliyanto ethi abantwana bentombi abakulonina now ngoba sendiyochata njena abakho wena ngoba uyindoda uteta nabo kwethu kodwa bami mina babeshike ekhaya because of isinto esisabantwana bentombi abakulonina izoza nabo kuphi because angithi njoba usho mina ngizala usiteleka usiteleka ngimzala usiteleka ingane yakhe azala ugushi kanti uzala ugushi Stefan Sagushi Stefan Sagushi ngamele ukuthi siqoqela ngale story sawe noma kagushi uzimakagushi bekele yayisithuka wathuka bani uThamara nje wayenthuka uMagushi she was defending you uMagushi wayendefend uMagushi uThamara uMagushi came after uThamara uMagushi akusiulo wayesithuka uThamara wayenthuka nje wathuka thina noma wathuka ukhona wayethuka una value yes akusiuMagushi uMagushi phela uMagushi wayedefenda ngoba naye unogushi okay I'm listening you were saying so mina njoba nginositeleka usiteleka ngimzala emjolweni ngimzala kuphi ngimzala kwaNtshangase yabona so usiteleka wakaNtshangase mina mangiyoshada lapha kithi
usiteleka akusiwa lapha kithi kwaNtshakazi mina ngifika mina la ekhaya ngikanje So nawe mamela nawe yes ingane yakho iyakuma lume wakho wena masogana nawe sofika kahle kahle asinangane injalo isintu sifika nje awunangane nama nginangane iphi ingane yakho zamani hayi ngayishiya ekhabonini sekhabonini nawe ingane yakho ishiya ekhaya kini ngamanye amazwi uqonda ukuthi wena umuntu akumele yena ingane emshadweni njalo vele injalo ingane lotsholo kodwa angithi maso ufuna ukuyithatha ingane yakho ine yawo isintu ukuthi kumele ukuthi ifike kanjani mangabe umuntu ufika ngengane kumele ulobolele eqala uyithengelani suke sidideke lapho uyithengela ekhaya yes uyithenge yabo siteleka manje makuthi ngithatha isinqumo sokuthi okay mele abuyele imaqala sala ngokuthi uma wakhe thingithi uyamlobola angithi yena ingane yakabo malume ulobola uma kasiteleka so useganiwe nje usephelele wenze example kabi ngoba phela uma kasiteleka uya history akusengisho nje sengithi nangu ungenile soko umakoti kodwa unengane ukuze le ngane ilandwe leyo ukuthi ilandwe lo ngane ukuthi izongena yami noma yakhe sithi akuyona yakho usiteleko wakho kodwa sithi akuyona yakho wena uyamthatha nangumlobolo lumqedile ukuze ke le ngane le nayo ingene kumele ukuthi ibe namasiko awenza awukwazi uyodutshulula ngebhamu la eGoli bayofika la ngebhamu leyo ngane amasende ayizala amanye amasende wena ngokuthi ushumene noma wengane ukuthi awungeni awungeni warifu bawaye abuye lo mqondo ahambe esefuna ingane yakhe wena usithengile wena ngoba futhi uzohlala nayo wena esenthini ngoba uma waye wathi ke akakwazi ukuthi ke ingane yakhe izosala nobani abuye babawayo athi ngizofuna amasende ami Yithengile nje ningathi into noyithengela usoya but mina ngifuna ingane yami mina manje usiko kumele isebenze izosenziswa kuphi usiko yinga abanye abafowethu bake bethi ke ungcono umuntu onengane ubaba wayo soashona njoba ke kuthiwe uma wengane inune engafi noma ubaba wengane inune engafi kusuke kuchaza ukuthi ke ingabuya noma inini angithi thina sinoma wengane sike sithi thina uthi wena angimfuni umuntu onengane bese sithi thina kanjena nje warifu yagwinya nje so kwenzeka phela isho ukuthi uyithini lento phela ilento ukuthi manje lentokazi lezi izipeme ziyazigwinya zigwinya izipeme nje ukuthi zidami ningane ngiyazi so lo muntu uyafana nomuntu onengane yabo just that ayiphilanga yabo kodwa umuntu mayikusho lokho ngezathu zakhe ukuthi khona ingane umuntu mathi awamfuna umuntu onengane nezathu zakhe ngithi yena nohlanga nengane eziningi yakuzwa lokho mhlawumbe umuntu uzothi angifuni kondla ingane indoda contraceptive enwathatha nyozo mangabe eyikhiphile engenayo futhi ifiso zakhe ziyafezeka kuze ukuthi akanayo futhi lento akangafuni ukuthi ifezeke iyenzeka phela ngoba kodwa I think wena Zwane yonke into empilweni iya ngezimo zempilo ngokuhamba njoba kuthi ukuhamba ukubona sambe siqhuzuke empilweni yabona nje mina ngikhula ngingakaqonywa ngingakasheli ngangisho kahle ngithi mina umama wahlukana nobaba ngabuthwala ubunzima so ngangakufisi lo nami ukuthi ke mina ngikhuliswe isingle kwenza into efanayo ngifisa nami ukuthi ke ingane zami ze-experience the same nangazi mina ukuthi ke ngashaya iqanda laphana hayi sekumama kuyoze but ke awukhetheli yayibo awukwazi ukuthi ke ulethi ikati sithi amakati ngakithi nabantu besifazana bangaphethe kahle amakati angikwazi ukuthi ke ngilanda ikati ngizolifaka kanti zongiqweba ikokisa nkunzi leli ikati ngilazi nawe so kwenzeka ke uhlukane noma wengane so into sithi lapho usuyayishifta lento ukuthi ke mina ngimfuna umuntu onengane because awukwazi ukuthi ke ngithi nginengane mina kuba selfish lo lo muntu wesilisa ubombona ukuthi akekho right ozothi ke angimfuni mina umuntu ongaphuzi kodwa uyaphuza yena
angimfuni mina umuntu onganangane but unengane wena wena usho kanjani ukuthi awumfuni umuntu onengane unengane yini la uyasiqedela uma wengane niyasiqedela nje uma I know you did. Mina vela ngiyivumi. yini unengane wena kodwa umuntu onengane wrong yini siqedela uma wengane thina singenayo Akhohlwa. Ngoba manje mina nginengane. Ngihlukana noma wengane. Kuyomela ukuthi manje sengithi hayi onengane uyavumeleka ukuthi ngimthathe ufuna ube nayo kanjani mina ngisathanda nje ngena webut akwesibuze ingane yakho uzoyiletha nekhaya uzofuna ikhuliswe step mother ukhambeleni nansi enye yabona mina wemntana but if kuyenzeka I get married umntana wami kwabazali bami exactly even now mamela even now info ufuna ukuthethe endodeni yohlala nendoda kodwa into yasazi okay ithi ngicacisa uba why ndisithi even now umntana wami kwabazali bami yabona umntana wami ifaka ngifonela ngo uvela athi hi girl or hi dear because wazi ukhuliswa ngumama wami umthatha ngoba uwazi abazali bakhe uyayazi uba uzizipho ngumama wami biological mother but umama wami nangu you understand and yazi bazocasa kanjani but uyazi kanjani and if kwenzeka kuba ndithi one day I'm getting married mina umntana wami I negotiate uba ngathi naku umntana wami ndihamba naye emzini ngokamama notata hawu uyosho kushisa impepho kwazwana sinjalo kodwa mina ngithi ngeke mina ngithi ngifuneke intombi enengane just because nami nginengane khohlwa ngiyofuna ongenangane hayi wena uyakulahla ngabe yamayi wrong kanjani hayi nami yabona umuntu oyisekeni akahambe masekeni angithi uyisekeni wena Uzwele sekeni. uzele and why ufuna ubrand you ebiyisekeni yena mamela into edinga hayi phela angithi umuntu onenkomo mamela uzakwazi ukufaka inkomo nalento yokuthi ngindoda ayisebenzi kanjalo isebenza kanjani yabona nje banomntana mhlawumbe you date a guy angenamntana abhize kufuna umntana for the why hawu usafuni wena ulungisa amaphutha ngami ulungisa amaphutha akho ngami mina ngiyamfuna manje wena uthi naye angifuni mina kodwa ngiyamfuna nje problem if uyоменza komunye umuntu kuwe wena sokubana right sokubana nabashadana sokaphinda futhi ngami was unplanned unplanned uyagula naleza unplanned awena why ufuna ulungisa amaphutha akho ngami ulungisa amaphutha yiwo olungisa yini uthi usafuna ukuba nomntwana manje ndingashadanga ngisafuni ungenukwazi ukuba naye mashadile ekubeni ukwazile ukuba naye ungashadile wena wena nami ngiyamfuna unaye nami mamela xa usithi wena Nqomzi izipho ngicela sibe nomntana ane we are planning a child yes mina zange ngiplan emntana okokuqala izimbeno zange ngiplan ngize ngikucele ngizavele ngimenze ngengqondo yami ukuthi senze umntwana masevele ngizothi sengimdala ngoku andivele ndenza umntana ndiyazi xa kwenza umntana naxa ngenza imntana okay but ngiyayizwa ukuthi ngeke uze naye emshadweni anyways manje sofuna ingane emshadweni amfuni outside hayi ngiyizwa mina le hayi bafethu kunzima kodwa yabona lento usuyibheka kahle kunomngani wami una 25 years manje Una intshebe? una intshebe uthi ukuthi impela akanangane kanti into ngihlezi ngimbuza ukuthi umfowabo akithi isikhathi siyahamba manje yabo mawuganwa mhlawumbe mawungena kwi relationship uzokuthola umuntu uthola ukuthi uyamthanda kodwa unangane mina njengengqwele yakho engakupheka mfowethu ngeke ngivume mina ukuthi wena uzalisa umuntu oseke wazala ungakazi uzale wena ayinjalo akwazi mfowethu nangu nolwazi uyavuka like yabona mawuqala let's say uyaqala uthola umuntu oqalayo ilento engishoyo kumfowethu ukuthi wrong umfowethu ukuthi athi yena useke walikhipha ichwane
but ufuna umuntu ongakaza likhiphe icwala hayi wrong manje ngoba ke ingane yabantu sibe nengane isizothi iqala nje ibe ngoba sengengoba nengane una stepmother kanjalo yena stepmother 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 izoba yini akusona stepmother phela angithi wena ufuna ukuthola nomuntu onganangane ubunengane wena ingane yakho uzoyibiza ngani izoyibiza ngani ngiyabona inkinga ikuphi insizwa inkinga ukuthi umjolo hayi angikhulumi ngomjolo mina ufuna umthathe mina ngithi mangilanda iqala phela usiyinkosi wena uvela uthathe nje iqala ngithi iqala emjolweni everything iqala emjolweni yes the time unjola intombi yakho lenganangane ingane yakho iyibiza ngani hayi yabona masijola ke ilapho ke ngiyazi ukuthi ake yabona ke la mina wabona unengane hayi ke sho ukuthi ke hayi ke iyahlehla yeah Kathi nibangana nabantu abaningana. Yima inkinga kodwa nami ngikhula bengina leyo. Mamela inkinga kuyona ukuthi umuntu onengane uyakwazi ukukhumuzi uyakwazi ukumgana. It's just a personal preference. Okay. Yes, it is. Yeah, abantu abanengane bayakwazi ukukhumuzi bayakwazi zonke lezo ngoba nengane akusho lo kodwa sengisho mina uyazi ukuthi mangithi ngithatha osibili umfazi ngeke ngithatha umfazi onani onengane uyazi ukuthi ubayede wayikhuluma leyo nto but umdolomba ngaphandle emthatweni ubayede benganankinga yezo ngaphandle emthatweni awunamntana asazi abakafiki mabengeza senza bavela mzwana basekho vile emhlabeni kuthiwa I know it's 15 umdolomba unengane and ubayede ndithambe exabana wamtshela wathi wena uqala ngibone na ku social media abantu bakaZulu abakufuni because wena ufikela kaZulu unengane and bebekukhuza ngawe wena kahle kahle uyibhadi wena yabona mdolomba yinto yakhayo wena uyibhadi wena so kahle kahle uchaza ukuthi ke mina if ngikuthatha mina unengane ngisuke ngikwenzela ufefe ifavor ukuthi ngoba siyathandana but it's against the culture kahle funa siyibheke nje kahle kahle iqonde it's against the culture ukuthatha umuntu ozele ungazele mkhaya wena uyithini le ndaba ayike jabula ntombi kaGametso zala insizwa zala jabula ntombi kaGametso zala insizwa leyinxele madoda insizwa zibhelele awu madoda kamlando kaliphinda kabili ayike ngiyabonga zamani mfowethu ngiyabonga mculu sisiphi yes papa yini vi hayi nqodo uzohlezi kugcwele la nqodo ekhaya The face. yes ayibona le stick siyabonga mkhaya amnandi conversation danko